wakho ufuna ukuthi ithathe ubizo lwakho. Wena ufuna ukuthatha ubizo lwakho wena. Awufuni wena. Uma ufuna ukuphila uzomphumela la ekhaya ngoba mina ngikufakela uphoyizeni nomagundane ufefi njengegundane yeso. Ngiyambiza abantu abadala ngicela usizo manje. Sengicela usizo manje. Ingane ayisona sabazali babo. Nami ngiyajabula ukwazi Cho, ngiyazi it seems like kade ngakwazi. Nginjalo ke mina wonke umuntu uhlelesho njalo. Anyway, welcome to Joburg Muno. Welcome to the real way. Nangu stupid. Mela feliz no saka matala kawezo funa simpala simfuze bafana ngabala boy funa kuya buhlungu esitungula mhlanje mela ngikazo ngekoni bullets ikini awungatamanda ayuma fana mina